inkinga yila phambili ngibonakala kahle ngoba bayashutha ayenza konje bamile kumele bebuye ushaya abantu abadala Thanini bese nisuka Thanini bese niyasuka Rosetta! Why about somebody? hayi ngakho ngowaxosha wonke hayi nangu phambili awunangu umfoko wamakholwa lona umfoko wamakholwa hayibo umfoko wamakholwa lona umfoko wamakholwa ayahleba umfoko wamakholwa ayaheheza uphakela umphakathi umfoko ndabandaba ukhanda liyaxesha njengentethe awu madoda uzulu mkhulu uzulu awulona umfoko wamakholwa ayahleba uphakela umphakathi umfoko ndabandaba hey awenzani uphakele susa hey siyabonga uyahluka hey Yeah. DJ inkinga yila phambili ngibonakala kahle ngoba bayashutha ayenza konje bamile kumele bebuye ushaya
bese ngisuka. Rosetta! Thanini bese niyasuka. Rosetta! Thanini bese Rosetta! ngiyashutha. Rosetta! Wayiphonsa manje. Hayi ngakho waxosha wonke. Hayi nangu uphakele. Awu nangu umfoko wamakholwa lona. Umfoko wamakholwa. Hayibo. Umfoko wamakholwa lona, umfoko wamakholwa. Umfoko wamakholwa ayahleba. Umfoko wamakholwa ayaheheza. Uphakela umphakathi. Umfoko kandabandaba. Ukhanda liyaqeda njengentethe. Awu madoda uzulu mkhulu. Uzulu. Awu lona umfoko wamakholwa ayahleba. Uphakela umphakathi. Umfoko kandabandaba. Hey. Wenzani uphakele Susa? Hey siyabonga. Uyahluka.